Boss lady. Mina kahle ngiyakuthanda. So kahle kuzona kwethu mina ungenze ngabona ukuthi nje kahle nje ngiyakuthanda yabo. Umuntu engakwazi ukuphisana naye. Usathanda umsebenzi? Bengifisa ukuthi lokho mhlawumbe ngase ngingafika kahle mhlawumbe ukuyithola indawo lamazo ngashona. Ngoba ngempela hayi cha. Shuthi ngone ngokuthi ngikusiza. Yona shuthi into engone ngayo le. Not like Ngiyaxolisa. Ngizothanda ukuphuma kancane eceleni. Lo muntu lo ngamqasha ngoba engikhalela ngenxa yesimo sasekhaya. It's fine abantu ngiyazwelana nabo izolona. Ngiyazwelana nabantu kakhulu. But ngaphinde ngamsiza futhi evuza la ngaphansi. Livuza nje ithotholo zochaqa kuba livuza ubovu. Yebo lo nto le ngamnesa. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani walile kwamhlabela inganawo Siswani madoda le phansi manguzisweka kakhulu balonimbiwe egcikeni kodwa ke asikho lapho bhuti wami ngibingelele kakhulu ngakuyichaza nje futhi ukuthi uba negama wakwabani wakuphi uze nganda kwiVumani Film. Ngiqale ngibingelele sanibonani. Mina igama ngumnqobi wakaNcama ngokusuka eStenga. Ya lana ngize ngomsebenzi kahle. Ngibona ukuthi ke iboss yami singake ngaba necrush nayo kakhulu nje into kwazi lena iboss lady lena ngiyayibona ngayithanda kakhulu kuyinto kwazi enhle kodwa khona bengifuna ngomsebenzi yes yena ngamenzana noma beyini ngakhona ukuthi ngimthengele into ayidingayo even though mhlawumbe nginga-afford ngaleyo ndlela leyo but for yena ngakhona u-afford for yena because lento kwazi leyana hayi ubuka isinqanda mathe sami impela. Manje mhlambe ungabe mhlambe nesikhathi esingakanani usebenza khona la usebenza khona and usebenza aphi mfowethu onani uboss lady lo okhuluma ngayo uthi uyamthanda? Uboss lady on business lebutcher. Yeah. So ibutcher kuyindawo eright ethandekile impela futhi khona impela khothi. Yeah, mina isikhathi engisebenzile akusona isikhathi eside kakhulu. Ngasho khona ukuthi kunyaka ya ngusebenza lo muntu ngimbona nje lo boss lady lo ngimbona khona kanjalo so nga end up sengimthanda yeah ngiyayithanda lento kwazi le enye into benginohlala naye office kade baba uyinkathi nakuthi angibize nje sixoxa kanjalo ke le low bond ngiyibone kanjalo ukuthi lo muntu lo noma ngimbuke emehlweni mfethe yamehla kayashayina amehlakhe ya amehlakhe mahle kakhulu yangichaza impela nje yabo anytime mase ngikhuluma naye khuluma kamnandi besifazane lona ngikhuluma kamnandi intombi emhlophe yinhle yebo khona uboss lady kodwa ke kuthi inhliziyo ayiphakela inhliziyo bayisuthi inhliziyo ayiphakela mase uyikhombile la ifuna khona ukuthola khona imfudumalo manje nami ke nje ngathi asizakala ngalowo ndlela leyo ke nami ukuthi ngikwazi ukuthola umuntu esifazane lengelosi le ngikwazi ukuyithola impela yeah. Ingabe mhlambe usuke wamtshela yini ukuthi mhlambe uzizwa kanjani ngaye yonke leyo nto leyo? Bengakamtsheli yet bengamtsheli ukuthi ngizizwa kanjani kodwa khona kuyithuba lihle engajabulela futhi mathiwa ngiyalithola into wazi yako wabi kwazi ukunika nje ithuba nje impela ya ngingasebenzisa bafu. Hey babukeli yabona lo muntu akhuluma ngaye simcelela ukuthi afike so ngiyathemba ukuthi vele sefikile sizothi nje nimbone nani nami ngithema ngimbuke ngathi amadoda aneso manje bafo ikhona into engiyibuza yona la mhlambe ngabe yini nje mhlambe enye oyaziyo ngayo mhlambe kukhona mhlambe okuba ke wakutshela khona noma ke okuhle? Ya ngoba fu besinakho usibehlenda ndawo impela so khona isikhathi saba naso ukuthi akwazi ukuthi angichazele ngaye ngoba phela nami ngizombuza ngaye ngambuza into wazi mase uyincanywe ugcina ubuza ngayo phela ukuthi yona iphila kanjani umuntu kanjani eke yangithinta kakhulu ngihlaba umxhwele bafo yila sengizwa khona ukuthi umuntu wakhe umuntu aphisana naye akamhloniphi akamhloniphi impela lo nto eyangiphatha kahle ayifika kahle mina ya ngoba ngisho kwamina
Beyizikule inkathi ke ngiqhamuka mhlawumbe ngimthengela amalantshi ngicabanga nami ngizozama ukuba romantic yabo ngiyena ngithengela amalantshi ngimthengele lento engizokhona ukuthi ngikwazi ngiyithenge njengasikhathi leso ngiyakwazi ukufika naye futhi naye akwazi uappreciate futhi okunye bekubangaza ukuthi bengikuthanda because akayitsheli ya bekwazi into uyithatha kanjalo le ndlela leyo kuyinkathi nje yabo noma ngichazela ngomuntu wakhe lo ya ngibona ukuthi yona ngempela akaphathekile kahle ngoba izinto ayikhulumayo uyamshaya umenza yonke lento lena bona nje even nomathi on duty emsebenzini ezobuya late umuntu akakhona umcabangela kanti lento othandweni bafu kumele sikwazi ukubambisana bese sikwazi ukubambisana sikwazi ukuthi ngibone ukuthi okay njengamanje wena upintsheke kanje nami ngikwazi ukuvela kuleso sikhala leso angithi yabo mhlawumbe wena ukhona indlela omduduza ngayo mekubalisela kangaka mhlawumbe ya ibikhona indlela ya ibikhona impendle emduduza ngayo because noma khona bengisaba ukube ngisuke ngihlale uDabini ya bengisaba ukuhlala uDabini impela khona kodwa umduduza kanjani bengimnika ama good advice nje ya ukuthi umuntu uthanda uningabekezelo uyambekezela umuntu yabo ya umbekezele indlela efanele even don't uthi ubone ukuthi bamputha manganani but njengoba siphila isinqumo sithathwa wena umuntu uwedwa futhi usikahle kahle ugcine kosuku ufunani yabo yini futhi ekujabulisayo futhi iyo mazwe emneze kwala ungabe specific about indlela engizizwa ngayo yeah sometimes bafo mhlawumbe ngibona hayi ngempela la ukhathazekile ngempela mhlawumbe ufuna isifubo la kusayi bengikwazi ngimhageke lapho ngimhageke nami ngitholele uhug le futhi umele impela yeah because lathi bebe ngithola ngalo ndlela leyo ukuzwa umzimba wakho ushisa kamnandi kangalo umuntu esifazane madoda yabo iyo ndlela bengikwazi ngithuze ngayo leyo ke yabo ayikho enye indlela kunje kuphela bathi ngesilungu bathi to be a crying shoulder into kanje bizwa njalo ngesilungu impela khona manje ke iyo ndlela bengenza ngayo nami leyo futhi ngiyakuzwa mfowethu manje mawukuthi mhlawumbe uyavuma ukuthi nibe ndawonye uyimisela ukuthi naye nibe u3 yini ngomuntu wakhe mhlawumbe hayi phela bafo intombi ithathe emntwini intombi ngeke phela bafunga ukuthi ngaba isithembu mina sendoda into enjani leyo ngoba khona yena impela ye even naye umuntu oyihloniphayo kakhulu ya nami nje umuntu oyihloniphayo mangimbuka even emsebenzini into okwazi nje enithi ya ezithandayo kakhulu so nami nje usiza kumuntu vele oyiphatha indlela engiyiphatha ngayo ngiyayihlonipha ngiyabahlonipha abantu so nje umuntu ngempela engibona ukuthi ufanele ukuhle ufanele ukuhle kakhulu futhi abantu besilisa badume ngokucupha abantu besifazane ne abantu babo awucabanga ukuthi mhlambe umuntu wakhe uboss lady le mhlambe ngabe umcuphile awusabutha ngakuthakatha bafo abona leyo ithinta impela manje ya khona ingozi kakhulu khona bafuma into engiyaziyo kodwa ukuthi la ekhona khona uthando indlela ikhona nakhona so sokwazi ukuba nginethemba sokwazi ukubona sesenze njani yabo ukuze sikwazi into yethu ugcina iphumelele uma ukuthi ngempela kumele yenzeke ukuthi ngempela uwele umuntu ongifanele ngempela ngimdingayo izokwenzeka bafu ya uNkulunkulu ukhona bafu ngeke angilahle into ekanjalo bafu ya yazi lo muntu esifazane lo sisi lona sekwangisiza ngempela futhi into lesensitive kakhulu ila engambona khona ukuthi lo muntu lona kahle kahle umuntu onempatho bafu umuntu okwaziyo kahle kahle nje unesineke bafu unesineke impela so indlela masiseka ngayo le ngoba bafu lento ngisizakela bafu ngangikhukhumela ngaphansi kahle kahle if ngasibe nje story nje kahle ngangikhukhumele bafu kahle kahle la so kukhona kwami bafu ngangazi yini ngicina ngangisiza cause sengizamile ukuzama nokunye nokunye kodwa yena wakwazi ukuthi athinte ngendlela athinta ngayo akwazi ukuthi angazami la angazama khona akunika ulwazi and firstly ngangase ngithola futhi ulwazi usizo futhi asengisizakala mntu yababa so lo muntu esifazane nje mfowethu ingelosi lena hey babukeli ngiyacabanga ukuthi sike sithinte omunye weteam la simuza ukuthi asondeze yona intokazi le kungaze kube ekudaleni
Hey madoda. Ake sifonele bafo enye insizwa lapha ethimbeni nami amsondeze mfowethu. Amsondeze. Wewe insizwa uyaphila futhi? Yaphila kunjani? Good. Ngicela ungisondezele usisi mfowethu, ungisondezele ingilosi kabafo la. Ngiyambona ufuna ukumelza. Hayi, sengikhona ngene kuthi. Babukeli bevuma film sekuyisona isikhathi ukuthi niyibone intokazi awuswaneni madoda. Usizwa kanjani ngoba intokazi isasondela? Awu ngajabula kakhulu bafundisa sizwa kakhulu ngizokwazi ngiradi kakhulu bafungijabulile mfowethu. Ngiyabona ngathi uyamelza futhi. Phela ngabe khona lokho mfowethu. So lezozasiza. Uyaphila siswami? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Yebo. Yebo. Uyamazi futhi? Yeah, ngiyamazi. Sebenza naye. Yini ningabasebenzi nobabili? Hayi ngimqashile inkosi yami sebenzela mina kumphathi wakhe mina. Yebo. Wasimile pho. Ngabe ngiyanconga kusoyitito yabantu ayincona. Hawu. Mucabanga ukubizeleni? Ayangazi. Mhlawumbe umholelanga nomphethe kabi. Ayangena ke nomuntu ophatha kabi abantu kabi mhlawumbe ufuna ukungisurprise ngasamething akazi. Unomoya omuhle. Yes, definitely abantu baphethe kahle. Nazinga? Cha, angazi. Ukuyichaza nje kafushane ngabe igama ubani esibongo waba? Igama uSiphumelele Shabane bangazi ngoMadwala. Ngihlale eAvoca. I-own company eyomndeni butchery. Yebo. Hey bafo nangu ubhudi la uthi khona into afuna ukukutshela yona khona into afuna ukuyisho kahle kahle mucabanga ngabe yinde Wey hayi anginalo ulwazi kona ubhudi ngimkhonzile sidla ndawonye isikhathi esiningi hlezi ndawonye but ngengazi ukuthi yini mhlawumbe content angizengele yona because ngingamsiza phambilini ngisisizana izinto eziningi phambilini yeah. Bhodi ungakuchaza nje kabanzi ubingelela usisi usho ukuthi kahle kahle yini esibeka la nje manje ngiyeza isibindi ngiyaqalela inkulumo ukuthi nje yonke into ibe clear iflow ngaqala ngikhuluma impela yaphila sisi Ngiyaphila njani Ngiyaphila my boss lady khona sazana emsebenzini kakhulu nje bechazile ngiyobhekutshela impela khona ngithe ngibize lana ngangibona ukuthi lento lohlezi ngidla engakwazi ukuthi ngikhulume isinoma sikanjani mase uyehlangene lapha emsebenzini endaweni yokusebenza okay so ngicela ukuthi nangu bafula ngisize ngempela ngikwazi ukuthi nami ngoye kuthi ingane engakhala ifele embelekweni yabo ama side onke ami ngifisa ukuthi uwazi kahle kahle okay ngiyathemba ukuthi kuyinto enhle leyo njengoba kade usho nakuthi mhlawumbe ngiphathe into enhle awazi ukubiza linda hayi ngiyeza ngiyalalela mhlawumbe kuyinto enhle leyo kumina into enhle vele alright umuntu into enhle impela cause ngiyila ngiyafisa nje ukubona umuntu engibiza nje umuntu engikwazi ngithandane naye yabo asikisi ukujumpa conclusion bafo ibeke kahle beyahle inkulumo yakho isho ukuthi boss lady mina ngiyakuzonda boss lady kuwena ngoba ngila ngize ngokuthi hayi mhlawumbe ngizwanga nami kahle hayi mhlawumbe uzwanga kahle boss lady mina kahle kahle ngiyakuthanda so kahle kuzona ukuthi mina kungenze ngabona ukuthi nje kahle kahle nje ngiyakuthanda yabo umuntu engakwazi ukuphisana naye bengifisa ukuthi lokho mhlawumbe ngase ngingafika kahle mhlawumbe kuyithola indawo lamazwe ngashona
ngoba ngempela hayi cha. Shuthi ngone ngokuthi ngikusiza. Yona shuthi into engone ngayo le. Not like Ngiyaxolisa. hayi. Ngizothanda ukuphuma kancane eceleni. Lo muntu lo ngamqasha ngoba engikhalela ngenxa yesimo sasekhaya. It's fine abantu ngiyazwelana nabo izolona. Ngiyazwelana nabantu kakhulu. But ngaphinde ngamsiza futhi evuza la ngaphansi. Livuza nje ithotholo ozochaqa kuba livuza ubovu. Yebo lo nto le ngamnesa. So lokho sekusho manje mina cha uyangazi futhi ukuthi ngishadile. Ngishadile uyakwazi lokho. Lokho akushoyo uyabheda. Akakhohlwe nje kona. Khohlwa. Shuthi ngone ngokuthi usondele eduze kwami noma ngiphinde ngikutshela inkinga zami so that wena uzothatha advantage ukuthi wena uzongitshela uyangithanda. Shuthi wena ubona ithuba wasubona ukuthi hayi yabo la njengoba enenkinga nendoda yakhe shuthi mina ngakwazi ukufakela khohlwa. Ufuna uzofana mina ubofu. Never. Angekwazi. Angeke kwazi. Uthi Impela ke manje. Khohlwa impela ke manje khohlwa. Yabona ke manje uhamba ngomunye line. Kodwa mase uyibeka kanjalo ngokuthi mhlawumbe wangisiza kuyisasimo lesiyana. Hayi ngoba mhlawumbe ngoba ngithatha ithuba kanjalo angisebenzisi lo thuba lena. Isibindi sakho, isibindi onaso nje sokuthi uzongifakela amakhamera kanje. Usithathaphi? Ngidumile mina. Uyangihlaza. Ngathi kwabasebenzi bami bazothini futhi. Lento uzongondla ngani ngayo 35 rand opala per hour emsebenzini. Wona hayi khohlwa ngeke uzungimaintain futhi ngeke ngikwazi. ngabe sisi inhliziyo yakho mhlawumbe awuyizwa mhlawumbe emails kancane iku0 nje % ibachelor angizwa ngishinto anginangisho inhlatsi kancane le angeke ngikwazi no ngeke ngabe mhlawumbe uthi khona la bekududuza khona ekushaya ngehaki angithi phela bengiduduze ngishaya ngehaki ngoba bengisosizini ngikhala njengoba nawe ekhala kimi mangabe nenkinga ngimthatha njengobhuti ubhuti nosisi phela lapha usibejwayele futhi nokuthi akuthengele lunch njengekhozi zami ukukhombisa ukuthi uyakuthanda uthi yena engenza noma uthenge engenza noma ngayini yena kuze ubone ukuthi uyakuthanda ayibo nohlophe nje uyangithengela lunch emsebenzini nami ngiyabathengela lunch emsebenzini kanti bese kuyini ngoneni ke lapho ngoba phela akekho ngingamthengeli lunch ngiyabathengela bonke ngihlale nabo bonke shuthi okwakheke ke angazi kwenzani akasi uyahlanya lo ayisuka akuhlungu lawo mazi ngempela sesona osilate akuhlungu bengazi kahle ukuthi mina kumele kuze kumosheke ubudlelwano bethu kahle mafuna moshe ngoba angiboni ukuthi lento into embi ngale ndlela leyicele ngisifaka kuwe nje kuphela njengamanje mancane ngabe unazo izingane sisi anginazi ingane bhuti angingakabi nazi izingane kanti ngifocus ebusinessini ngumuntu nje ofocusile empilweni osazakhela ikhaya osavusa ama business left and right ngisaphoke phela nje yabo le yangilethela yona stress uthi yena ngakuhlonipha yena futhi angithi ona ukuthi ngikhale ngendoda yami kuyena manje usebona ukuthi akathathe lo advantage azofaka unyawo lakhe angeke lo bhozo wakho green obolile hlala nawo nesinde lakho elivuzayo ngeke ngikwazi ngeke ish ufuna uzongifaka lobo vakhe manje phuma la ngaphansi khohlwa never uzongondla ngani kwaphela ubhala u35 rand per hour emsebenzini ubhala u35 rand per khohlwa yimi hayi ngabe mhlambe bona bungakazi ubone mhlambe nijola naye cha ngikaze ngiphupha ngisho emini kabha sorry ayibambe lapho bopha awu bafo kuthini wakho kuphawula ngoba ekhuluma usisters amazwi ayangidumaza impela nje angidumaza impela ngoba bengakulindele ngale ndlela le ibondezi lomuntu lona iconnection yethu besinayo besixoxa ngayo wabona bond yeah uma ngiyayibuza ukuthi kanti uyithola uthanda umuntu kanti kuyicala yini ngiyayibuza ngamanje uthi uyicala ngithanda umuntu kanti ukusene connection yabona nje bafu lo muntu even na ku WhatsApp yazo ngimtesta good night morning yabo nje amagama amnandi lawo ngiyazama ukuthi ngimkhombise kahle ngikuphi yabo ngihamba ngayiphi lane kahle yabo iyabheda ileni yakho iyabheda angithi uyayibona lezi imoto ishona le wena angazi kuzala ngawo
ungena emgaqweni wrong angithi ubona imoto mazihamba ku one lane ngisho nale wena uzongena kulo one lane uthi uzoyifaka kodwa uyayibona zonke imoto ziyale iyabhedela into ngicela uyeke ngiyacela nje mawuhlanye kahle uhlanyele kude hayi la kimi noma ungasasebenzisanga ile yokuhlanya kodwa khona bengeke mhlambe nje unginike nje ithuba nje cha angithi ngiyakutshela nje usathanda ukusebenza ngiyathanda ukusebenza yeke njengoba ngicelile ukuthi mhlambe ngithe as a boss lady ngiyakurespecta kakhulu yabo ngabe konke lokho ngoba unqaba mhlambe ubona ukuthi ukustandard esiphansi kunawe noma mhlambe nje wena u-right ngoba ushadile vele ngishadile one and angaze ngicabanga ukuthi ngathandana nomunye wabasebenzi bami into engasozenzeka leyo that is being unprofessional mina ngiprofessional angikwazi ukuthandana nabasebenzi bami ilokho nje nginakho ukumzwela ne nginakho isikhatheni esiningi nje ngiyamzwela nje kakhulu ngiyamhambisa ngoba futhi ungasekhaya ngidlule ngimthatha ekseni ngimdabukele ngoba ngenxa ye background yakhe nezimo asethe wadlula kuze kanti yena usezobuildeka inhlansi akwazi ukwenza lokho ngade la konke ngithi ngizomsiza even umkhonyana wami behleze ngibuva uhlezi wami nalofana kanje ngimchazela udaba lakhe ukuthi wafika nestory esikanje yabo lento kanjalo ngoba uyena kuphela ekhaya ofuna osebenza kahle hle kade ufuna amatoho bengekho umuntu ekhaya kubo osebenzayo so ngase ngabona ukuthi ay umthwalo unzima la ake ngimsiza ngamsiza kukona konke ngoba useduzane ngidlula ngakuyena noma sengibuye emsebenzini ngidlule ngimdrop bengayiboniki into enkinga lapho in fact nje sikhule sonke yayizwa lonto leyo bengimbone ekhula kwazi kwaba ukuthi ubhuti lokhu yena ade esebenza ekhaya kubo wahamba emhlabeni nanguke sezongikhalela sezofuna amatoho kanti nami bengivele ngisazi isimo sakho ukuthi kanjani so ngamthatha kanjalo ukuthi okay kulungile ngizokufuza uzosebenza la emsebenzini wami and then ekseni uzokuthatha noma ngibuya ngikushiye bengingabhekile ukuthi nje ngalinye ilanga sengazi ngithandana nomakhelwane ofana nothi makhelwane phela lo muntu so lindelekile umakhelwane ofana nami ukuthi mhlambe ungathandana naye ayi cha shame angifuni ukuze ngiyibeke kabi lento yazi khona usuku laba luhle kanjani kuya nawe ufika lapha officeini lakho la ngafika khona ngafika nje umuntu obuye umoya phansi umuthi akhumbula kahle la ngakunikeza khona ilunch ekuphathele yona ulanga lelo indlela oappreciate ngayo wasukuma eza kumina ufika ngihaka and I was like awu just ikhona connection le nami into engicabanga ngayo lena bo Titanisa leni ngangifuna isifuba sa 5 minutes awu kuphela engizokhalela kuso mase ngiyasuka kuso ngibe right sisawucabanga ukuthi mhlambe indoda yakho mayibona le video le ngesifuba sa 5 minutes lokho kungadala ungachitha umuzi wakho phela inkinga zakhe senza ukuthi ngibe kanje uyangazi bengisuke endlini ngikhala mina inyembezi uyangazi uyena ngibhetulile umoya bengibhetula yena umoya hayi ngekulunga sengamenza kwenzayo ke naye kodwa nje umakhelwana ngeke ngithandane naye akakhohle Nkosi yami akakhohle cha shuthi mina nje kahle ngangenza ukuthi nihile nje singasho kanjalo ilungisa inkinga zini nami besine ayisekho inkinga si right si happy sengiyilungisile since khona mina sekufike sisizwe isona lesuba sakho ukuthi ngikhale kwena ngiphinde ngibele endlini ngibe right bafo ngabe ngiyakukhulumela manje unkosikazi ngoba ethi unkosikazi womuntu uyabona sekuningi abakwenzile nami yabo so yabona mfowethu ayikho nami into ngoba manje ngabe ngikukhulumela kumuntu womuntu uyayibona kodwa leyo yazokala impela ngalapho in that case bafuka ukuthi umuntu womuntu yami uyasinda ngalowo ndlela leyo wena bunganandaba nakho lokho bengenandaba bafuna khona phela ngoba phela uthando bethu uthando if umuntu ofana umthando uthando bethu kumele kucace ngalo bona uyangixaka yazi yini ngixaka kuyona yonke lento le umnyeni wami uyazwana naye kanje ubeka phi lokho ngiyazwana phela nomnyeni wami kodwa hayi ngalo ekuthuma lemgaqweni ekuthuma left and right inphuza naye kube mnani kube ubulu lwakho uzoyimisa kanjani ke le uzoyimisa kanjani like ekhanda lakho ngempela uyicabangile nje lento ekhulumayo wayicabangisisa kahle ukuthi like izosebenza hayi ngizamile ukucabanga usizile impela nginikile isikhathi sesi awuyinto bemhlophe ngempela ngiyinikile isikhathi ngayibuka lento ukuthi hayi no lento lena kuyinto engangijabulisa mina
Sorry ke sorry ke bhuta khamba ngakhe shini ngendlela kade ucabange ngayo. So uthini lamanzi awuyegachitha inkukhu. Chitha. Chitha nje. Akayeke lemicabango yakhe engasile ekhanda. Azameke manje ucabanga kahle ekhanda. Bese acabanga umbhedo. Yabo manje sezoqala ke manje akhiphe lo mcabango wakho obheda ekhanda lakhe acabanga into right. Ngikuza ukuthi abantu bayakwazi lapho udumile ukubona ukuthi lokho mhlawumbe kuzo affect isithunzi sakho. Angithi yona yonke ke le lento engisho ukuthi uzomosha igama lami nje uzomosha igama lami uzonginakekela ngani ngo-R35 la ubhala nge-hour uzonginakekela ngani angeke never. Awufeel ngazi ukuthi mhlawumbe abantu mabona le video bazoyithatha ngazi ukuthi uphakeme mhlawumbe. Angiphakeme ningizwe kahle babukeli ningizwe kahle angiphakeme kodwa esikhathini samanje sisebenza iphakethe iphakethe yagcwala kwazi ukuthi phela iphakethe futhi elakhe ngiyalazi ngekwazi hayi ngekwazi R35 futhi ngizothola ibhega negwinya nepolo no cheese never ngikwazi but bekuthatha uthi ubukuthatha uyagula wena Ngikuthatha phela ngoba bengi-heartbroken ngaleso sikhathi. Inkinga ibe sekuthenini ngibe too sweet kuwena. Futhi ngoba nakho ngibe too kind kuwena. Nanokuthi ngize ngiqamele nje esifubeni sakho bengiqamele ezumakhelwane. Nosuthi ngoba nakho mhlambe bese ngifuna wena kahle hle ushiswa impene wena. Igazi lakho liyashisa nje unempene nje. Awukwazi ukuthi umfazi kamngona ngoba phela umngane wakho umkhwena wami and then usuzomizela ko TV usuyangifuna ushiswa impene wena. Ngabe umuntu wakho usebenzaphi sisi? We ma uyimanager kamasipala ngeke ngikwazi ukushiya u35 ungishiya umasipala ohola 45,000 ngenyanga ngiye phansi ka35 rand angeke kulungu uyabona nawe ukuthi standard silaphi uyabona ngeke kwazi isikhathini samanje nawe yazi bhuti ukuthi imali esebenzayo imali mayengeke cha thanda umuntu okwileague yakho njengoba nami nginesitolo esikhulu sebhusha engisizonayo esisebenzayo nje isaziwayo umhlaba wonke angekwazi ngabe ubani umkhonyana wakho wakusiza ukuthi uzo-one le store? Ngi-hard worker nje ngiyayisebenzela nje. Awucabanga ukuthi mhlambe ukulala esifubeni sakhe mhlambe yikona okwenza ukuthi abe naleyo connection? Impene leyo bhuti ngeke akwazi naye hayi kahle wena hayi yangidumaza hayi cha. Manje ngabe mhlambe after this ngicela ukuthi i-tension mhlambe izoba njani ngokwakho? Kakhulu ngisamfuna eduze wami futhi adlalele lapha la epakisha khona inyama. Kodwa phela mase awuzama ukuthi umphathe kahle yabo ungajampisi. Ngijampisa kodwa phela izovela nje lento ukuthi nama camera nawe uyabona futhi. Nize njani kwana ama camera azovela phela kuyobonakala khona sesidlala ukuthi ingaka amhlesisi. Ngiyamhlehlisa nje namhlanje akwazi. Akadlalele lapha enyameni yakhe uzopakisha inyama aclock adlala hamba. Angisafuna ukudla kwakho nobhotshisi wakho obaliwe. Ngabe mhlambe wena ugqoka kanjani mhlambe emsebenzini? Ngidecent nje ngihloniphekile ngigqoka formal. Yekela nje namhlanje kuba kuyashisa ilanga. Ngigqokela nje ngoba ngihambela nje emall sengithola le kholeni ukuthi angidluli ngala otherwise nje ngihloniphekile njengoba ngikutshela nje naye. Sisikodwa ngabe wena ke ngokwakho ngabe uyamblema yini ngendlela oyiyona ukuthi akuthanda kube ngazi usifaka amazipho wena ungazi? Uzafaka amazipho nje uwafakani emfazini womuntu. Ucabanga nje ngomfazi womuntu uyahlonishwa. Umfazi womuntu uyahlonipha udlalela kude wesiphatha umngane wakhe. Umfazi kamnganakhe. Uzucabanga nje ukufaka amazipho emfazini womunye umuntu that is bullshit kahle hle. Ubullshit nje loyo. Awukwazi ukuthi ungacabanga ukushaya umngane wakhe iqakala umudla iqakala. Hayi. Akwazi. Ingabe mhlambe sisi mangawa mhlambe u200 noma nga200 u1000 kumuntu omaziyo wendawo ngamnikeza 200 uwakuba kumuntu odlulayo ngamnikeza back. Angikho desperate ngalondlela imali nginayo bhuti ngeke ngisho ngaqhatha ki1000 zomnyemeza nje hello na imali yakho angikho kanjalo. Futhi akumele umnikeze le attitude onayo ke yabona ngoba naye kusho ubona imali iwa kodwa wafisa ukuthi angamnikezi shuthi ngimali kanti mina kanti wena wenza isibonelo ngami futhi cha hayi ukuthi ngikhuluma kabi sisi hayi man hayi nawe ke nje ngasuya ngibhedela kahle hle usuyangibhedela hayi ngiyaxolisa mesisi ngeke phansi ngabe mhlambe konke sekulungile phakathi kwakho nomyeni wakho? Ayisi right sihappy wangisiza naye ngesifuba sakhe njengoba ngisho nje uyidlalile ke indima lapho ngakhala esubeni sakho kodwa kangabhekile ukuthi ngizokuthanda. Khona yazi
la engifuna ukuthi ngibhaniseke khona uthi nje kancane ungibhanisa la indawo leyo okwayo ukuthi buka umuntu wakho kuphi lokuye kumuntu wale womasipala kuphi manager mina ngilo ngisebenze 35 rand shuthi kahle la inkinga ayimani mhlawumbe ungcono kunami noma umuntu cha nje awukho ku standard sami ungcono kunami cha angike standard sakho yazi lo muntu sisuka kuphi naye sisuka kude kabi from 0 to hero akafika ngala ekhona angimficanga lapha kamasipala akangificanga ngiona la amabhosha lawo so wena ngazi kusikwenzakalani akangificanga lapho sisuka kude kabi besebenza lapha eMr Price mina ngisebenzela le eMajaldini sathandana lapho sabekezelelana sakhulisana njengoba lapha umbone lapha kulesihlalo usuka kude kabi akunankinga nalokho mina ingakho sengisho ukuthi ke ayicace lento akekho umuntu engizoqala phansi ngimwashe ke manje angifune kwasha umuntu uyabona nje futhi wena njengoba uhlezi uveli ande yodwa la emsebenzini angeke ngikwazi ke bhuti akekho nje ngizoqala phansi ngimwashe ngamwasha yena uselapha nami wangiwasha ngisebhusha ngiowner so ngeke ngikwazi ukuqala phansi ngiwashana nabantu ayivalwe nje futhi ayivalwe babukeli niyazibonela ukuthi kunjani eSouth Africa yonke niyayibonela ukuthi kunjani uMessis la uthi yena ngeke aqale phansi washa impahla engcolile kungcono ayithola khona seyoyiwashila ngithi sisi shonda sengimnekile uyaphephezela la phezulu hayi ngeke ngikwazi kumwasha shame hayibo hayi cha but uyayizwela uyalu uboss lady ukuthi hayi nibe ndawonye mfuthu amazwi akho okugcina hayi bafuka kunzima kodwa ngiyabona khona ukuthi hayi alifakwa kunzima khona bengasi umuntu othi mhlambe uzene ngento embi noma bekuyinto enhle lena nami ngiyibone ngathi mangisi ngiviewa nje ngathi no kuyinto i-vision right kahle mina so ngiyadumala ke impela ke manje mabesho kanje yabo so makusuka mhlambe God forbid uya divorce in 5 years ungabe umlindile mhlambe ya uma ngamlinda mina makuba ngisasole esikhathini ngisona ngamlinda impela uyangilinda ukuthi ke sesama amazwi akho okugcina awekho amazwi ami okugcina ukuthi nje wena cabanga straight uyongibhedela amazwi akho okugcina bafa nje wena ibona nje kumbhedo nje hey kodwa ke sesilungile la njengomphathi wami boss lady yeah angifuni uze kulimala umsebenzi wami sigcine singasakwazi ukuthi sihlalisane kahle emsebenzini bengicela ukuthi le bond besinayo siqhubeke sibe nayo ngizowasave amazwi ami mina nje into engizokutshela yona focus kulento yakhe evuzayo uzama ukuyihenglisha iye kubleed ubovu ufocus kuyona ingathi ngoba nakho usuyabona ukuthi singcono ukuvuza kwayo sobona ukuthi hayi ngizothanda iboss ke manje into yami siyalunga cha obheka abanye angifuni ukunukela ubovu mina angifuni nje ukunukela ubovu dlalela kude nobovu wakho babukeli ngeke ngithi intombi ilady umuntu wesifazane uyamphika Mrs uyamphika ngeke ngithi intombi ngabe ngiyamdelela ngoba khona sekwenziwe kuningi basuka kude nomuntu wakhe sibonge amen mangabe nawe khona umfunayo uzosinikeza inamba yakhe sinixhumanise naye inamba yethu uzoyithola lapha amen into engixaka tu bangiyanyisa lo mfana ngamxosha lapha kubo ngayomfaka emsebenzini ngiyamlifta ngiyambuyisa emsebenzini ngiyamhambisa ekuseni ngiyamhambisa emsebenzini ngize ngimholela imali engaphezulu ngoba ngibona isimo sasekhaya namhlanje usebona intombi la kimi iyangicasula lona iyangicasula sezodlalela le okwangempela ke manje sezohamba ke manje sezoyigibelela noma sezobona ukuthi uhamba ngani lapha emsebenzini bengithi ngenza izinto zibe lula for yena nganteni uzongibhedela futhi ngibona ngicheap futhi ngicheap ngizothatheka nje kanjalo ya mina bengazi mina bengazi ngempela khona ukuthi ngazi kube nje lo muntu ngiyamthanda lo muntu bengifuna nje ukumenza nje intandokazi yami ngimthande ngimphathe kahle ngimnike uthando njengoba ubona umuntu besifazane nakho kweningabaza ke so angazi ngeke ngimqukule ngenkani ngimbambe ngenkani yabona kodwa nje okuyikona okusemqoka kakhulu wona ukuthi angiqondile ukubhidliza i-relationship yethi besinayo even namanje sisanayo
Angingakhuluma ezi-past tense engasinto esedlulile but nje i-relationship esinayo njengamanje bengafuna ukuyibhidliza bengasintshisekelo yami leyo.